Diye sithandwa sami, mbali yami enhle ngisho umathandana wami, wena uyisithoba inhliziyo sami, ungithoba inhliziyo. Sithandwa sami, maqondana wami, uqondene nami ngiqondene nawe. Kulolu thando esaliqala sakudlala sikhohlisana ngamagama, besibukela phansi, besifungela bethi engabe kuyophelela. Abanye sekuphele kubo, kodwa thina kulolu thando lwethu sesikhuphukela kwenye ilevel. Sithandwa sami, themba lami, bambo lwami, mina kulolu thando wena ngikuthulela isigqoko. Wena uyilaphile inhliziyo yami, kule yakho inhliziyo ngithatha isitulo ngihlala phansi. Phela lolu thando olunjena engigcina kumabona kude, ngilibonela ekudeni, kepha manje sengiphila kulo. Sithandwa sami seminyaka, mbali yami engayikhetha embalini eziningi, mina sengibambelele kulolu thando lwethu. Ngithi bambo lwami, ngiyabonga.